Asinibingelele balaleli nabathandi ke bala channel. Sifela ke nezithi umculi kaMaskandi uSminoff uSmiramira obekade eqashwe kumcimbi obizwa ngeZigZag ushiye kanjalo lo mcimbi emva kokukhala ngokubanjwa ngophondo. uSminoff ubonakala kweminye amavidiyo ekhala ngabo DJ abambambayo ngophondo bengafuni ukudlala izingoma zakhe. Lokho kwenza ukuthi egcine ke dikila ewushiya kanjalo kumcimbi ngoba ethi akubuye ke abaphathi ke bohlelo nabanikazi ke bomcimbi bezolungisa indaba ke yabo nabo DJ ngoba ke khala ngokuthi uDJ kumbamba ngophondo ngamabomu. Uze waya kuSminoff waziyela yena mathupha edeskini ehambe yodlala ke ingoma yakhe. Emva kwalokho oDJ kwabonakala ngazi ukuthi abayithandisisi ke lento. Lo Sminoff ubeke seshiya kanjalo abiza amagidangoma akhe wathi asambeni ayikho lento lenesiyisele lapho ngoba sibamba ngophondo ngamabomu. Nansi ivideo emva kwalokho ithokozele uyibone ukuthi bekwenzakalani kulo mcimbi. Record fast. Fast. Yeah, you must record. That's why I'm recording. That's why I'm recording. That's why I was recording. Você é preço Sminoff. Au. Wavele wapum. Wavele wahamba Sminoff. Wavele wahamba Sminoff. Wavele wahamba. Ake ngikhishime nginivezele ngalo. Hawu umarora. But guys, did you guys record? I wahamba ngempela. Sminoff is gone. But guys, abasanda kufika abangabonanga kufanele nganza ukuthi kufanele hayi kufanele nganza ukuthi I was recording. That's why I was recording. Amen mafethu. Isound mafethu isiyasinika inkinga. Okumangaza kakhulu kulomcimbi kungene kuTshatha okumsakazi weKhozi FM wangena kuthe mangabe ngene emva kokuphuma kaSminoff kwase kudlalwa ingoma kaMtshengiseni ongasekho emhlabeni. Isound maqede yadlala kahle. uTshatha uthe mangabe ke ngene wakhala ngesound wathi ke sound isuke yasinikeza inkinga. Akuqondakala ukuthi ke le sound ibanikeza inkinga kanjani kodwa mangabe befaka ingoma kaMtshengiseni bese ke yona iyadlala nje kungabikho inkinga. Lokho kwenzeke emva kwamanenjana nje uSminoff ke ephumile ke enkundleni ngoba ke khala ngokubanjwa ngophondo. uTshatha ke watshela kabalandeli abekade begcwele inkundla bethe phama wathi inkinga ke sinenkinga ke yesound esisuke ke lapha yangafuni ukudlala kodwa ke emva kwakhe uthe mangabe ngena yena kwase kudlalwa ke ingoma kaMtshengiseni okumculi kuTshatha okwaziwa kahle ukuthi wayezifela ngaye akwaziwa ukuthi kahle ngempela bekwenzakalani kulomcimbi. Ingabe ngempela bekuyisound noma vele bekuyindlela nje ke yokubamba ke lokaSminoff ngophondo njengoba ke kwenzekile vele ifiso ke zafezeka uma ngabe kuyikuthi impala bekade kunezifiso zabo abathile ekutheni ke bayifeze.